wase wathi ukuze ezomkhulisela godly seeds, ezomkhulisela abantwana abazoba godly. Hallelujah. So usathane nje nimbona elwa nemindeni kangaka, imindeni i-dysfunctional. Hallelujah. Eminye imindeni iholwa abantwana. Hallelujah. Akho mama, akho baba. Usathane uyala eminye imindeni inama single parents. Hallelujah. Isitha siyalo. Hallelujah. Ngoba imindeni ivela kuNkulunkulu. Uma nje sithandaza abazalwane singayikhohlwa imindeni. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu araise godly families, godly seeds. Hallelujah. Happy Mother's Day ke bazalwane, nami ngidlulisa lawo mazwi kwimbokodo. Hallelujah. Elithwezeli kaNkulunkulu wesifazane uyochoboza ikhanda lesitha. Hallelujah. Kutshengisa nje amandla umuntu wesifazane. Hallelujah. Siyambonga kuNkulunkulu nangalolu suku egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele mayisinya pastor ubaba umfundisi ufuneka egameni lika Jesu. Ngibingelele umfundisi ukhulekani omama eintombi insizwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ke siphuthumene siye kuMateyu chapter 26. Ngizoba mfishane nje kakhulu. Amen. Khona la engijahe khona. Khona la ngiphuthuma khona. Hallelujah. Ngizoba nje mfishane kakhulu uMateyu chapter 26. Sizoqala ukufunda ku-36 kuya ku-44. Ngizokhuluma nje kancane siqhubeka kuyo into yeprayer. Hallelujah. Ngibingelela abaqalayo ukuzivakashela egameni lika Jesu. Hallelujah. Soqhubeka kuyo into yeprayer bazalwane. Hallelujah. Amen. Ngizocela ningifundele ngesiZulu. Sizoqala ku-36 sigcine ku-44. Khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane. Wathi kubafundi, "Hlalani lapha ngisaya kukhuleka laphaya." Wathatha uPetru namadodana amabili kaZebedewu waqala ukuba nomunyu nosizi. Khona wathi kubo, "Umphefumulo wami ulusizi kakhulu kuze kube sekufeni. Hlalani lapha nilinde kanye nami." Waqhubeka ingcosana wawa ngobuso bakhe wakhuleka wathi, "Baba, uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha, nokho kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengokuba uthanda wena." Wayeseza kubafundi wabafumana belele wathi kuPetru, "Angibe ningelinde nami ihora libe linye na? Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni, umoya uyavuma, kepha inyama ibuthaka." Wabuye waya ngokwesibili wakhuleka wathi, "Baba, uma lesi sitsha singedlule kimi ngingasiphuzanga, mayenziwe intando yakho." Esebuya futhi wabafumana belele ngokuba amehlo abo ayenzile. Wabuye wabashiya waya wakhuleka ngokwesithathu esho futhi lona leli. Hallelujah. Amen. Sithola uJesu la ekhuphukela entabeni ethathe abafundi bakhe abathathu. Hallelujah. Ayivamise ukuthi abathathe. Hallelujah. Peter, uJames noJohn. Hallelujah. Uyabathatha ke labazalwane bayakhuphuka baya entabeni bayokhuleka. Hallelujah. Ngoba isikhathi sokuthi uJesu alindwe sasesifikile. Hallelujah. So uyabathatha ke abafundi ukuthi bayokhuleka. But before ngiqhubeke nalesi story bazalwane, ngifuna ukusho ukuthi umzalwane nempilo yokuthandaza awukwazi ukuhlukanisa. Umzalwane nomthandazo kumele kube kanje, akuhlukani. Kaningi siyafunda la eBhayibhelini isikhashana uJesu masifunda sibona sekuthiwa wakhuphukela entabeni. Sithole wena indawo kuthiwa wathandaza ubusuku bonke. Hallelujah. uJesu yena umuntu esifunda kuyena kubo bonke. Hallelujah. So if uJesu eWuNkulunkulu
wayephila impilo yomthandazo, how much more wena umuntu phaqa. So asikwazi ukuthi sikuhlukanise. Hallelujah. uJesu siyathola even kuma chapters up before uMatthew chapter 6 uma ekhuluma nabafundi uthi kubona when you pray. Hallelujah. Lapha ya ku chapter 6 akasho ukuthi if nithandaza. Hallelujah. When uveza ukuthi it's a must, yinto elindelekile kuwena ukuthi uyenze. Hallelujah. So uJesu uyasivezela ukuthi umzalwane nokuthandaza it's a must. Hallelujah. Yinto elindelekile. Hallelujah. Sithola uJesu ke la elithizwe likaNkulunkulu, he was very sorrowful. Shuthi inhliziyo yakhe yayidabukile kakhulu ngoba ihora lokulingwa laselifikile. Hallelujah. Ngizothanda nje ukuthi sibheke izinto nje ezimbalwa esizithola kule ndaba le. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Sithola okokuqala nje sithola uJesu. Amen. We know ukuthi uJesu is 100% God. Hallelujah. But simthola la ekhuphuka eyothandaza. Hallelujah. Akayenzanga lento ukuthi avele ayekelele ngoba mhlambe ethi vele I am God. Yabo? Vele ubaba wami uNkulunkulu akazange azayekelele isimo. Hallelujah. Ukuthi avele ayekelele ukuthi hayi vele nguNkulunkulu ngizoyekelela nje. Yabo, akazange uJesu aze ayekelele, but simthola eyothandaza. UNkulunkulu enjalo, enobaba uNkulunkulu. Akasiyekelelanga isimo ukuthi athi sivele sizenzakalele. But simthola ethandaza. Hallelujah. Sinayo le tendency lebazalwane ukuthi izinto noma izimo sivele siyekelele. Hallelujah. La uJesu sifunda a very different perspective ukuthi asiyekelele bazalwane isimo asisiyekelele siyathandaza sithi ngoba vele uNkulunkulu uzobona he is God. Yabo? Abanye bake babuze lo mbuzo ukuthi uma uNkulunkulu pho why kwenzeka kanje, uma uNkulunkulu pho why kunobubi obunje. Hallelujah. But siyafunda ukuthi we must pray. Hallelujah. Uma sisesimeni we must pray. Uma kuzoba nesimo we must pray. Regardless ukuthi our Father is God, but we must pray. Okwesibili uJesu la akazange aze aqale ukuthandaza ngoba esephakathe esimeni. uJesu could perceive ukuthi nansi into inkulu iyeza iyasondela. Akazange aqale uJesu ukuthandaza ngoba esenkingeni. Akazange uJesu aqale ukuthandaza ngoba esengena option ukuthi angisazi ke manje ukuthi ngizokwenza njani. But we find uJesu ethandaza even before isimo. Hallelujah. That's one thing that we can learn. Hallelujah bazalwane ukuthi asiqali ukuya kuNkulunkulu ngoba sesiphakathe kumnyameni. But uma nje uhlale emthandazweni uNkulunkulu uyakutshela ezinye izinto. uNkulunkulu uyakubonisa ezinye izinto if you will spend time with him. Ezinye izinto ngisho uthola ukuthi ngeke ukwazi ukuphimisela ukuchaza, but you could feel ukuthi hayi kukhona into engahlali kahle, kukhona into ethanda ukuthi ayize. Then you will start engaging yourself in prayer. Hallelujah. Asiqali ukuthandaza mase sisesimeni, asiqali ukuthandaza mase sekumnyama. Hallelujah. But siphila impilo yokuthandaza. Hallelujah. Ukuze sizokwazi to perceive. Athi omunye umfundisi uma umzalwane uthandaza, you know things ezinye ungazazi ukuthi uzazi kanjani. You know them because uhlala naye uNkulunkulu. Hallelujah. Amen bazalwane. Enye into esifundayo la ngoJesu ukuthi vele kwakushiwo kwakuprofethiwe
ukuthi uzofika uMesaya alingwe alengiswe emthini. Hallelujah. Wayeyazi leyo nto yayiprofethiwe, but simthola uJesu noma iziprofeto zikhona, simthola uJesu eya emthandazweni. Ushilo umfundisi last week ukuthi noma iziprofeto zingakhulunywa, but if there is no man on ground praying, ngisho ngakhulunywa phezu kwempilo yakho, but leso siprofeto usicultivate ngokuthi uthandaze phezu kwaso. Hallelujah. You will not birth it unless you pray. Hallelujah. uJesu la simthola ethandaza. Uprofethiwe naye azi vele, but we find him praying nonetheless. Hallelujah. Asihlukani nomthandazo bazalwane, ukuze sibone nezinto ezikhulunyiwe phezu kweimpilo zethu sikwazi ukuzamkela. We have to pray. Hallelujah. Kungakhulunywa kuze angazi kube njani, but if you are not praying, hallelujah, khona umfundiso sake wathi ngisho umzalwane angaprofeta kuthiwa uyoba into enkulu, kuyoba nje ya. But if you are not living a godly life, if you are not praying, if you are not studying, if you are not working yourself towards that prophecy, you will never live it. Hallelujah. So you have to align yourself with a prophecy. You have to align yourself with the ease with so that it can come into fruition. Hallelujah. So that uzokwazi ukuthi uyamkele uphile kuyo. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Eninto la uJesu esitholayo lithizwe likaNkulunkulu lapha ku verse 44. So he left them, went away again, and prayed the third time, saying the same thing, saying the same words. Siyathola la ukuthi uyayithandaza into eyodwa uze uyamkeliswe. Uyayithandaza into eyodwa uze uyamkeliswe, uze uyibone. Umfundisi last week quoted u1 Kings uElijah lithizwe likaNkulunkulu wathi ngizomnisela imvula. Hallelujah. And yet uyabona bazalwane, I wish you could hear me, ukuthi uNkulunkulu useshilo ukuthi akazange yeke uElijah ukuthi ayike ngoba uAlmighty useshilo ukuthi imvula iyeza, shuthi iyeza. But sithola uElijah eyothandaza, aligning himself with the word of God ukuze lizobonakala, ukuze lizokwehla. We find uElijah ethandaza, and akathandazanga once, he prayed 7 times. Futhi kube imvula ayehlanga kule kwa7, I believe ukuthi wayizoqhubeka until imvula aze ayibone. Hallelujah. uElijah akayekanga ukuthandaza ngokuthi ayivele Nkosi sishilo. Izwi selishilo, so what more? But he positioned himself with the word of God and started to pray for one and the same thing over and over again until aze alibone if. Hallelujah. Lithizwe likaNkulunkulu kuGenesis, I think chapter 25 if I'm not mistaken. I was just reading nje bazalwane ngoba izwi likaNkulunkulu kumele nje ulijwayele. So ngabona le ndaba ebengakaze ngize ngiyinake. Lithizwe kwaNkulunkulu, we know ukuthi uAbraham unkosikazi wakhe wayengabathola abantwana. After so many years liyaveza izwi likaNkulunkulu ukuthi wamthola ke umntwana uIsaac. I was so surprised ukuthi uIsaac lithizwe likaNkulunkulu washada ena 40 years. Hallelujah. Uma eshada uIsaac lithizwe likaNkulunkulu unkosikazi wakhe wayeyinyumba. Uma kaIsaac uyinyumba, unkosikazi kaIsaac uyinyumba. Lithizwe likaNkulunkulu uIsaac washada ena 40. Bese lithi uIsaac prayed to God, hallelujah, ukuthi amnike abantwana that his wife may become pregnant. Bese lithi uIsaac abantwana angithi wathola ama-twins. Lithizwe likaNkulunkulu uIsaac wathola abantwana ena 60.
40 years, 60 years, 20 years, praying for one thing. 20 years, praying for one thing. Uyambona ukuthi wayengenalo elinye ithemba. He trusted in God. Awukwazi phela ukuya kumuntu over and over again ungakhona ukuthi izokwenzeka leyo nto. We find Isaac praying to God over and over again. Engakhathali. Inkosi ayisize bazalwane, siyashesha ukukhathala senye nje igeneration, senye igeneration, senye igeneration. Hallelujah. Ma uthandaza nje 1-2 futhi nawo 2 minutes namhlanje, 2 minutes kusasa, next week usuyekile. Usuyamthuka uNkulunkulu, usuyayeka nokukhonza. Hayi bazalwane. We could learn izinto ezinkulu ezweni kaNkulunkulu masingajwayelana nayo. Ukuthi uma kunabantu abathandaza all 20 years for into eyodwa. Amen. Singenza kangcono. Hallelujah. Singayeki ugive up. God is almighty. Hallelujah. Uyanika isipho esihle ngesikhathi esifanele. Uyanika isipho esihle ngesikhathi esifanele. Hallelujah. Kwesinye isikhathi kumele uyitheke ukuthi kwakonakele into oyicelayo is it in line with intando kaNkulunkulu. Uyazi kanjani intando kaNkulunkulu? Uyazi ukuthi wazi izwi kaNkulunkulu. If you do not know izwi kaNkulunkulu, ngeke uyazi intando kaNkulunkulu. So if uya kuNkulunkulu uthandaza ucela into ephambene nezwi lakhe, you will never receive it. God cannot contradict himself. Angeke akunike into emelene nobuyena. So ukuze wazi lithizwe likaNkulunkulu noma nicela kabi namkeliswa, because nicela with wrong motives. Hallelujah. Sometimes we just have to trust in God bazalwane ukuthi ke uzonginika ngesikhathi esifanele. Uyena owazi, he's all knowing. Hallelujah. Sithembe uNkulunkulu. Into yokugcina engifisa ukuyiveza lithizwe likaNkulunkulu la uJesu ke uya kubafundi uthi beningelinde noma ihora nje elilodwa. I highlighted lento kancane on Friday. uJesu la uveza ukuthi bothandaza i-hour elilodwa you are doing the at least. Yebo, at least nje uyazama Nkosi yami. May God help us. May God help us. Sihlale emthandazweni bazala, ungayi emthandazweni ujahile. Set time for God and honor the time. Hallelujah. Kunomunye umzalwane ngesanda kusindisa. Thina ndumi uma uthe uNkulunkulu uzothandaza ngo-3, honor the time. 3 o'clock be found kneeling before God. Not 1 minute past 3. Not 2 minutes past 3. Honor isikhathi sikaNkulunkulu. Because if unquma enhlizweni yakho, the minute unquma enhlizweni yakho ukuthi ngo-3 ngizothandaza, God honors that. Ngo-3 usuke sekulindile. Wena wokho ufika ngo-3:15. Asimhlonipheni uNkulunkulu. Let us honor his time. Hallelujah. Uhlale nje. Ngisho ungazi ukuthi uzothini, like kodwa bazali sibhekene nezinto ungangazi ukuthi uzothini. Ngoba ngisho ukhala, there is prayer. Ngisho ungafika uhlale ukhale, there is prayer. Hallelujah. Ngisho ungafika uhlale uhlabelele, there is prayer. But ngifuna siqale la ukuthi nje akuyisethele isikhathi. It doesn't have ukuthi kube yintatha noma inini esoba right for wena. During the day, sekuseni intatha set times. 1 hour noma ngalo usicheck ukuthi akapheli. Uqhubeka.
until you learn phela into uyifunda ngokuthi uyenze, like you'll be building your muscle, and uNkulunkulu bazalwane usuke ebona awo nje usuke cherisha ordinary ukuthi hayi ngisakancane qhubeka yabo. You will find yourself ukuthi hayibo sekuphela 3 hours. Hallelujah. But leyo nto isifundisa ukuba intimate noNkulunkulu. Ila khona esizofunda izinto, ila khona uNkulunkulu ezosambulela imicabango yakhe ngawe. You will never know things ngawe unless you spend isikhathi in prayer, spending time with God. Hallelujah. I hope I'm clear bazalwane. Hallelujah. I hope I'm clear. I hope ukuthi siqala ukuyipractice. Hallelujah. Izinto esuke eshonyayelwa singabi too excited, singagcini ngokuzwa la bese sesiphuma. We are doing totally different things. Yabo. Hallelujah. Enye into ke bazalwane, if umthandazo ukwazi ukuhlukana nezwi likaNkulunkulu. Angazi ukuthi mina mongalazi izwi likaNkulunkulu ukuthi usukuthandazana. Honestly speaking, angazi. Sithandaza izwi likaNkulunkulu bazalwane. So ukuze ukwazi ukuthandaza izwi likaNkulunkulu, you have to study it. You have to learn. Njoba uzozinika isikhathi somthandazo, also allocate time for the word of God. Ungavumi nje ukuthi usuku nje ungafundanga nechapter 1. One day at least one chapter, hayi one verse, one chapter, so you will understand the entire context. Hallelujah. Sijwayelane nezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Our prayers are guided by the word of God. And any into bazalwane, if you are in prayer ungalazi izwi likaNkulunkulu, angazi ukuthi umoya ongcwele ngempela ngakhuluma kanjani nawe if ungalazi izwi likaNkulunkulu. Because sometimes ukuthi uyathandaza uzwe a scripture sivuka enhlizweni yakho. Hallelujah. Bese uyahamba kuyosideka uyasifunda. Praise be to God ukuthi sekunogugu siwenza izinto zibe lula, uvela uguglishe nje, and then kwesinye isikhathi pray reading the word of God. Yabo. Umoya ongcwele nje evusa a scripture in your heart, open it, pray upon it, declare it. You have to know the word of God. Even uNkulunkulu akadalanga lutho ngaphandle ngezwi lakhe. Hallelujah. Umhlaba nezulu was created through the word of God. Hallelujah. Even umuntu lithi izwi likaNkulunkulu, yebo umuntu wabunjwa ngobumba, but he first spoke izwi lakhe. Hallelujah. Waqale wakhuluma wathi let us make man in our image. Then it came into being. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu ngizocela sivule uJohn chapter 1. Ayikho into eyenzekayo ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. All things were created through the word of God. Chapter 1 to 3. Ngizocela ningifundele. In the beginning was the Word was with God, and the Word was God. Yabo? Eqaleni kwakukhona izwi lalinguNkulunkulu. Amen. Shuthi lelizwi lilela likhuluma ukuthi akube khona ukuthi that was God. He was in the beginning with God. All things were made through him. Yabo, zonke izinto zivelile ngezwi likaNkulunkulu, and without him nothing was made that was made. Niyazwa bazalwane, konke kuvela ngezwi likaNkulunkulu, nemvula yehla ngezwi likaNkulunkulu, nomhlaba wabunjwa ngezwi likaNkulunkulu, nomthandazo wakho uzokwamukeleka ngezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu bazalwane is all powerful. Linamandla. Hallelujah. Liqhekeza amadwala. Liqhekeza amadwala izwi likaNkulunkulu. If only we can trust in his word. Hallelujah.
libukhali kunenkembe ezisikanhlangothi zombili, izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Athi uJeremiya ukube nje bazalwane izwi likaNkulunkulu singalifunda libe senhlizweni yethu njengoJeremiya elithi izwi likaNkulunkulu, uthi uJeremiya izwi lakho lisenhlizweni yami. Hallelujah. Njengomlilo uvalelwe emathanjeni. If izwi likaNkulunkulu singalithatha silifake in our heart kanjalo njengoJeremiya athi noma ngithi ngifuna ukuthula ngingakhulumi lutho ngaleli gama but akuvumi ngoba his word lingaphakathi kimi ligcwele kimi. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Can we give ourselves time and study the word of God ukuze sizokwazi ukuthandaza? If ungalazi izwi likaNkulunkulu, you will not even know how to pray. You will not even know how to pray. Hallelujah. Sijwayelane nezwi likaNkulunkulu bazalwane. I love ke indaba lapha yakuMatthew chapter 18. Noma singavulanga nje sizoyikhela phezulu, ngifuna ukuveza nje amandla ezwi likaNkulunkulu. uMatthew chapter 8 we find the centurion. Hallelujah. Iya kuJesu uthi ene inceku yami iyagula. Hallelujah. Usethi uJesu ene hayi okay ngiyeza. Uthi lo mzalwane lo uthi lo baba lo no don't, I'm not even worth ukuthi ungaye ekhaya lami. Wena nje isho izwi. Amen. Niyabonga bazalwane, isho izwi. Usethi uJesu useyalisho kuyizwi ukuthi inceku yakhe right. Hallelujah. Usethi uJesu I have not find a man in all Israel with such great faith. Amen. Hallelujah. Ngoba uthi lo mzalwane I know ukuthi izwi line authority. I too am a man of authority. Uma ngithi komunye akahambe uyahamba, mangithi akabuye uyabuye. So nawe Jesu I know ukuthi izwi lakho linamandla. Uma ungalithumela kwinceku yakho ukuthi ayiphile, I believe ukuthi izophila. And lithi izwi likaNkulunkulu kwabanjalo. At the exact time uJesu akhipha ngalo izwi ukuthi ayiphile inceku yalo baba yaphila. Amandla ezwi likaNkulunkulu. Uma uqhubeka ufunda kuleyo chapter lithi izwi likaNkulunkulu uJesu wayekhipha amadimoni ngezwi lakhe. Niyabona izwi likaNkulunkulu, amandla asezwini likaNkulunkulu. Hallelujah. On the very same chapter uJesu ukhuluma kubafundi bakhe uthi let us cross over to the other side. Uma in the middle of crossing over batholana nesivunguvungu. Hallelujah. Kwasho ukuthi izwi laselishilo ukuthi kona siya crosser over asipheli la. Amandla ezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. If we can believe in the word of God, if we can believe in his word bazalwane, izwi likaNkulunkulu akukho ukumthokozisa ngaphandle kokukholwa. Noma singalifunda libe semakhanda, but uma singalikholwa it will never work for us. Hallelujah. Hallelujah. Lithi akukho ukumthokozisa. Ngisho singawakhotha abe makhulu kangakanani, abe maningi kangakanani, lest we believe in those very same words. Hallelujah. Angeke sikwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lapha ya kuJames chapter 1 I would love ukuthi siwuvuleke wona. It is prayer, it is the word of God, it is faith. Amen. Ilezo zinto zentathu ezikwazi ukuthi imithandazo yakho izwakale. Ilezo zinto zentathu ekwazi ukuthi uthole izimpendulo zakho. Hallelujah. EkaJakobe. Hallelujah. uJames chapter 1 sofunda nje amavesi amathathu. Verse 6 kuya ku8. Kepha makacele ngokukholwa engangabazi ngalutho, ngokuba ongabazayo unjengendlambi lolwandle eliqhutshwa libhujiswa ngumoya. Verse 7. Ngakho makangasho lowo muntu ukuthi uyakwamukeliswa utho inkosi. Umuntu onhliziyo mbili oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke. But let him ask in faith. Ocela akacele ngokukholwa
engangabazi with no doubt. For he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind. For let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. Hallelujah. He is a double-minded man, unstable in all his ways. Hallelujah. Uma ungenakho ukukholwa lithi zikaNkulunkulu you are unstable. Hallelujah. Uthi angakuthemba kanjani uNkulunkulu unstable? You are unstable in all your mind. Hallelujah. Hallelujah. For let not that man suppose that he will receive anything. Yeah. If ungakholwa, you will never receive anything from God. You can pray 50 years, you will never receive anything from God. Tis kaNkulunkulu Mark 11 verse 24. Hallelujah. When you pray, believe that you will receive. Amen. Uma nithandaza kholwani ukuthi uzokwamkeliswa. Hallelujah. If you do not have faith, if ungenakho ukukholwa, you are just wasting your time. If you will spend 1 hour in prayer, ungayikholwa yonke lento oyithandazayo, you are just wasting your time. You will never receive anything from God. Kusho izwi likaNkulunkulu. Lithi you are unstable. God can never trust you with anything. If ungenakho ukukholwa. Hallelujah bazalwane. If you can master those things, I truly believe ukuthi we will see our result. I truly believe ukuthi we will pray and see our prayers ephendulo. Prayer, the word of God, faith. Lezo zinto zontathu azihlukani. Usindisiwe nje it because of that faith. Asikwazi kwamkela lutho kuNkulunkulu ngaphandle uma siya kuye ngokukholwa. Hallelujah. Let us not be double-minded. Ungafika uthandaze. There are very many uphume emthandazweni usukhuluma against lento obuyithandazela. Hayi mina nje ngiyahlupheka. Hayi mina khona uthi nje Nkosi yami eyongilungela. Phuma emthandazweni Nkosi bless me uze declare I'm blessed in the land. I'm blessed coming in. I'm blessed going out. There are very many uphume. Hawu anginamali. Nkulunkulu uyambuka nje. My God. Sengifile. But Nisanje. Let us go to God in faith. Hallelujah. Ingqondo iyakhuzwa bazalwane. Ingqondo iyakhuzwa. Uma nje isifuna ukukhuluma okuphambene nezwi kaNkulunkulu uyayikhuza. You are above ingqondo yakho. Hallelujah. Asikwazi ukucontrolwa ingqondo. Asikwazi na ukucontrolwa imizwa. We are controlled by the word of God. If kungekho ezwini kaNkulunkulu, let us not utter those words. Hallelujah. If engekho ezwini kaNkulunkulu unga-utterishi lutho. Hallelujah. Ithizo kaNkulunkulu amazwi okuphila asemlomeni womuntu nawo kufa asemlomeni womuntu. If uzothandaza and then utter izinto eziphambene nezwi kaNkulunkulu, izinto eziphambene nalezi obuyithandazela. Let us study the word of God. In studying the word of God, let us study it with ukukholwa. Uzobona nawe nje usuthandaza, nawe uzosuyibona nje ukuthi ngezwi lakho Nkosi ushilo ukuthi yabo nawe uzithi hayibo kanti kuzwakala kamnandi kanje. Yabo, study the word of God bazalwane. It is life. It is bread. Hallelujah. Ngizocela